Oh, ngifuna ukwazi lo wayethi yena ingane zami ngiyithande. Ngifuna ukwazi lo othi yena ingane zami ngiyithande ngokulingana. Ngifuna eze ngaphambili lo othi mina ingane zami ngiyayikhetha nginama-favorite. Angizitreat ngokulingana. Mina-ke ngiyamazi-ke, mina-ke ngiyabazi-ke. Kodwa-ke ngizocela ukuligodla igama lomuntu ngoba igama lomuntu liyadura. Kodwa ngithi shwele simakade sezulu. Bathethelele baba bakwazi abakwenzayo. Uwe kuphela wazi imicabango yabantu, uwe kuphela wazi inhliziyo zabantu ukuthi yifisane. Mina nginawo amandla somandla okwahlulela abantu. Anginawo amandla okujezisa somandla, kepha-ke ngicela ukubabeka ezandleni zakho. Bese nalabo abangangifisela okuhle ngoba phela angeke ukhulume into kanje ufisela umuntu into enhle. Cha, la kuyohlawulwa izingane zami. Kuyohlawulwa enye yezingane zami. Kahle kahle kuyohlawulwa la enye yezingane zami okungakuthi kusele kancane ukuthi-ke ngiqede ngezingane zami zonke ikwazi ukubiza isibongo ngoba phela maqeda ukuhlawulwa kuyaye kulotsholwa ingane iyalotsholwa. Kodwa-ke ngithi ngicela kuvule indlela zami ivuleke kube kuhle konke kukhanye emagumbini amane omhlaba. Ngicela abaphansi, ngicela uSomandla ukuthi bengikhanyisele njalo ukuthi engikhanyisele njalo uze kube ngunaphakade. Amen. Sihlale umacashela sihlale nengedo ngidobhele ngesihlanu bacele nomathosi umuntu mengenyawo ngisidobhele ngalekhoyo sekumele kusebenza ingane baningi osuku lihlanu biningi iqeda ngizwethenga kanye namakhekiso kodwa-ke sisawuthini untanga ucela umathosi mathosi I'm now responsible I had to stand on my own impossible possible building my own legacy there was a good step to choose gratitude I'm so grateful to ngibonga umdali wezulu nabaphansi amathongo. Hayibo, asibingelele. Ngiyumfoka kaKhumalo, umuntu ongumlazi umzalazi amashobana wakhe, umuntu emiya ngendaba. Udonda leziziwe abantu abaseko uzabafokazana bezubuthaphuthaphu. Zithi zingibiza ke insizwa zithi ngumfulo ongasho wahlula abaqhuthuli sebemqhuthulela amandla akhe. Umfulo ogobhoza ubusika nehlobo. Angazazi namanje ibo ngalelo zami kodwa-ke ziyalula nje impela. Cha, la sisendaweni yase Mpumalanga eDonkerhoek. Ngathi Donkerhoek indawo lezi lamaplazini ukuthi ngikhohlwe iDonkerhoek noma iDryhoek somewhere lapho. Kodwa-ke njengoba-ke sikulohlelo njengoba ngikulehlelo lokuhlawula lokuvimba ingane yenye yezingane zami la sise maplazini sizolanda angeke ngithi sithole ngoba le nkomo le iduna. Kodwa-ke siyaye sithi sithole inkomo esencane kodwa futhi siphinde sithi sithole inkomo esencane eyinsikazi. Sengikhohlwele igama abaye bayibiza ngayo ke iduna. Kuzofuneka yona nembuzi. Bese inkomo yesibili ke imali ke. Noma ke inani lenkomo yesibili ngeke ilingane nenkomo ephelele. Ngawuthi ke abantu abazi kahle ngosiko bayakwazi lokho. Sizolanda inkomo ke bese ke kiwe ekhaya ke kuyoqalwa emsamo kubikelwe abangasekho phela abaphansi ngalolu daba bese ke bayaphuma ke. Angithi kodwa ke ngizolokhu ngimlandisa. Asibonge. Hey.
Sesiyitholile inkomo. Umthetho ke uthi ke awuvimbi ngenkomo esiqhuma nje imthambo esikhathele sindalo. Uvimba ngejongo simpela nje inkomo esencane. Ngazi noma ngisebenzisa igama right ijongo kodwa inkomo esencane iyona ke le. Pusha Pidi. Ufuna ukuphusha wena. Ufuna ukhipha amazinyo lokho. Musa hayi wakumile lekudeni mu. Wakhule ekudeni. Awazicala manje ukhoya ngoba sekulinywa seqala ukulinywa. Ngibheka nje imbuzi njengoba kufuneka inkomo nembuzi. Manje ke ngibheka ke imbuzi ke nje ngicabanga ukuthi ngaba right. Ngicabanga ukuthi nje ngaba right sesimene esiright ukuthi ngempela kuyohlonishwa la. ngapha ngicomplain futhi. Apha amabhangi kanti la. Yabona manje uqaliwe manje ngabe ungene lapha endlini yakho. Namba wethu musakwenze uthutha lapha. Siyaphuma ke manje. Silibangise ekhaya. Imbuzi le ebovu ngokombala.
cha kukhona nje ucela simphathele ngoba imbuzi ziyasokolisa Gifontein manje-ke uthe simphathele ngoba sisuke saba nenkinga yokuthi siyithole nje ngobuningi siyithole ngobuningi kanti akusadlali-ke futhi ukuthenga impahla manje impahla nje isilwane akusadlali manje kuyahlakubela siyiphethe inkomo siyiphethe imbuzi singasayinakele siphathiswe yona sibangise ekhaya manje siyaphuma. Sabika inkomo lapha emsamo basabika zona kahle ubaba so mina bazongishiya bazohamba bona baye lapha kaNkosi la ngohlawula khona la ngovula khona ngihlawule nje banibona nje iphuma njengamanje so sabikwa lapha emsamo phela kwazi ukuthi kulanda inkomo kulanda inkomo nembuzi nje ekhanje kuyiwe lapha nganduna ngomsamo kahlashwe bela bilanda izulu yalala khona ngapha emsamo kwasanga ngoba so ayakhona nje manje siyabona. Manilahleka ngizongithinta ngifaka conference ngizokwazi umdirect manilahleka mangabe nilahleka ngizokufonela Sakwazanga-ke ukuhamba nabo ukuyofika-ke la kumele kuyiwe khona njengoba bephuma nje kuwukuthi futhi-ke siyathemba ukuthi konke kuzohamba kahle ngoba kuhamba obaba kuphela kwanami ngisele futhi-ke ayikho into engizofika ngiyenza ngoba mina bengengena nje kwangena ngizoma ukuthi mhlawumbe ngihlale emotweni so ngihleli nje ngoba sengilungiselela nami ukuphuma kunomsebenzi ekhaya
ekhaya elikhulu kunomsebenzi manje ngiyamsebenzi uphuma ngekhona mama-ke ngeke ngisakwazi ukuyibona leyo nto-ke yalowo msebenzi kodwa-ke sengimusele uphuma so kuwukuthi-ke mangawabuya baletha i-feedback umsamo bese-ke siphinde-ke sesiyaphuma-ke sesekhaya elikhulu-ke siyoqhubeka-ke nosiko lasekhaya lwakudala ethi bambele liwante mina ngizophumelela ngisengumfana ngiyisemncinyane ngisathanda ukudlala ngisewumntwana sibali ngisaba umzala manje sengingumzali I was set now I'm proud of being a parent ngisathanda ukubhala manje sengithanda ukubhala iphephe linombala obovu hlaza umdaka anginendaba obala balindaba ukukhuluma pheli kulomhlaba indaba be a magic but no it's just a blessing babuyile-ke I am hustling I am nereport ngilithole nereport manje umsamo kuzobikela umsamo ukuthi kuhambile kanjani nanokuthi kuzochazelwa kwanani obaba bazomchazela kwenzakaleni kuthiweni zamukelwe yini iy'mpahla leziya ithini inkulumo kodwa ngicabanga ukuthi konke ngizokubona-ke lokho into abafike basibuza yona ukuthi siyalazini usiko leli esilenzayo sathi siyalazi bathi okay mina kulethwa inhlawulo angithi lo nhlawulo leyo kufanele kube inkomo ngisho ekhaya belihlatshwe nje laphaya babuza ukuthi-ke ngokubuka kwenu le nkomo singayihlaba inkomo esingathi siyayithatha siyayihlaba ngoba kuye kulethwa inkomo eseyindala noma ingaba isarwasi noma ingaba inkabi noma beseyindala bese seyiyashitshwa bese senze insikazi kodwa lena sizokwazi ukuhlaba bathi cha le nkomo yona sizimukela njengoba kuyinkomo kodwa futhi le nkomo le enye nilethayo yona impela cha incane kakhulu but ingcono ukuthiwa-ke yona-ko kunani le nkomo le manje-ke le nkomo njengoba inje incane kakhulu manje-ke bathi-ke bazocela ukuthi-ke le nkomo siyigcwalise base bamukele bayithatha bayithatha uthatha kwabo-ke ngathi bayicelele ukuba kwalo mntwana la phezulu enkosi sesiphuma ukuyishiya la ngenhlaba yenkosi kodwa nawo masingathi cha ngeke futhi bakhambele lelo ayisifaka usho esibayeni ikhuleka ngaphandle bona basagcinisa ukuthi kuba beyikwinkomo njengoba bekhona abantu ngabe zishiye seyiwe phansi siyihlatshiwe nalowo mbuzi ayihle leyo ntombazana abamuna intombazana nayo njengoba bakumukelile nje bakumukelile kuye nabangalisekile bekufanele bakujikise bakubuyise fathi asanele asikwazi ukuthatha ngomanyala khona inkomo siyihlabe kodwa siyijikise kodwa nabe kumukelile njengoba sheliphoint ukuthi bakhala ngokuthi kudala babili akekho umuntu alande nomntwana asavelile kwathiwa wathi du okay lo siyakwazi ukuthi inkinga ihamba kanjani mama bakubikela hamba nowabhayi ngishone khona manje ngokuthi mangeke uzofaka ulayini
kumama noma wathela mntapeni bosese ambani obona akekho wakutshela insi basibiki sizoyikhangile basiletha masazi umntwana akasekho ya bakhalile nje wona ukuze kufika kusho ukuthi cha ugeza umuzwa abantu amacaso okwazi ukubuka ngoba akekho othumile ukuthi shisa nalo nyamazane nezibambe nale bambe cha ungasakhalazeki yona ngokusho noma uthuke umthatha ngaye baba lo ngokusho ukuthi cha kwaba hafu emvimbeni nama masa umfuni umntwana ukuze aphinde ehlale phansi lapho soyomthenga mawumfuna sekusele umlobola manje mangabe umfuna mavunyelwana mabathi cha singasithekisa umntwana sitheka besithithi uthatha umnini umntwana masamdala ukuthi kusho ukuthi umfuna ubaba right baba kafanga ukhona so uyawazi ukuthi ayikhona abo umntwana mhlawumbe uzohlupha nakwazi ukuthi umntwana mhlawumbe umfana uhamba so uzobona mhlawumbe nawe ukuthi hey mangathi ngiyamcela umntwana nizothini mhlawumbe ushoda into engaka kube ngowakho noma ekhaya kubo gogo wakho kodwa kakhulu into zami zenziwa kakhulu konje baba ngicela ukubuza into yokulobola masethiwa ingane yalotsholo kuba kuma kanjani kuba cishe abanye bathi inkomo nembuzi abanye mabe kungabantu abacabangalanayo ngoba le mbuzi ubikela abadala le nkomo yona into abeyibona ukunayo uthini lo mntwana lotsholi kunjalo ngifehla ngibona nje ukuthi isimo lesi ngoba mina bengitshe ukuthi kuyoba nzima kunalokho ngendlela engichaza ngayo kodwa ke next time kumele isimo esinjengalesi right next time Mthembiso sama makunamacala bakutshela ukuthi khona ngicela ukwenzeni but nalo ngoba umuntu bazombili kulandelele robot umuntu uvelile ungayekelele ngoba lento iba yimbi kwabanye abantu iba nestaff lento iba nestaff nayo iba nestaff nayo nakuye lo ntombazana leza nakuye lo ntombazana Sithembiso iba ungalidibene phara lapha esigaba uyakuzwa yehle isithunzi iyoduka noma awesithi ngoba umuntu adayisuka fuseke lento le kanti mawulandelile thari noma umndinyanyana noma uje wesigama lapha ukuthathe mama uhambe ubona nabi izinyamelana amacala thana izinto thenga untonyana bombonele kwenziwa njalo hayi thina bezithole igama noma siphinde sisuke siqhamuke sishona khona lapha lokuthumela uma ungenamntu othumela bevele inkhokhobele pose khona sasewuswana upotrosho ukuthi akwapha nokuthula makubambe right ukuye ndoda lena sekunqoba ngathi liyamabilisa okay sekunqoba ngathi konke ukudla kuthiwe bafuna ukuthi kudliwe kuzokwazi ukuthi kuzochithelwa lenkomo ngaphambi baba like lapha mahambe isisofuna konke kusobala kuyazwakala futhi kumake umqondo futhi make sense ngesilungu kuyazwakala ongawo ukuthi ke cha konke futhi kuhambe kahle noma phela ama challenge ayabe khona singabe ngalendlela esisuke sije ukuthi kuzoba ngayo but ama challenge abakhona but kuhambe kahle siyabonga okusho ukuthi nje siphamisa ukubonga ebantwini abadala bakwazi ukuhamba nabo baba bahamba bakwazi futhi ukuthi uNkulunkulu bayilungise ngendlela right yebo ke khona kuyayithiwe ke imbono iba mningi kodwa isu or isinqumo esiphumayo noma igama eliphumayo liba lilodwa
ingakho ngisho ukuthi cha wonke kuhambe kahle siyabonga komzikazi kaMashobane abangasekho abadla noma emiya ngendawo esicaba sikamkhethe kodwa bese kuzabafukazana bezodabuda umdumo oshaya manje naseqamakade siwaphindele umhluzi inkomo namafuta umkhulu isiqhitha iqhinile iqhinile kuba cha sihamisa ukubona Now, our page. How's cutting all of our food?